sikwamukele eindabeni zehora lesikhombisa. Igama lami nguNonxolo uMamtshali wakwaMwali kanti ke mbukeli mangabe lishaya nje ihora lesikhombisa kusihlwa kumsombuluko noma kulesithathu yazi ukuthi uNonxolo usehlezi ume ngomumo ukuze akulethele indaba zosuku. Njengamanje ke mbukela ke sibheke ukuthi iZPA hamba phambili kuleli hora. Kwabe ke kulapho ke sekukhuluma ke omnye wamaphoyisa ukuthi yena uthola isibhamu phezulu kwe-wardrobe. Ufakazi wombuso uKagiso Tefo intombi yomsola wesithathu uMthobisi Mncube utshela inkantolo ukuthi wayengazi lutho ngesibhamu okusolakala ukuthi satholakala endlini kaMncube. How do you leave your kids unattended, lock them up and go to the shebeen for a night of partying? Bazothathelwa inyathelo ezinqala abazali beingane ezishe zanqonqa emjondolo yase-Itirele ngePitoli. Kusolakala ukuthi labazali bashiyele izingane zodwa baya endaweni yokucima ukoma. uKagiso Tefo wayintombi yomsola wesithathu uMthobisi Mncube ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uthi utshela inkantolo ukuthi wayengazi lutho ngesibhamu kusolakala ukuthi satholwa endlini kaMncube. Lesi sibhamu sihlobene nesigameko sokubulala okweyamene namatekisi okwenzeka eAlexandra eGoli. uMncube wakhe ixabezwa iminyaka engama-35 ebhadle ejele ngaleli icala. Yes. Inkantolo ephakeme yasePitoli izwe ukuthi uKagiso Tefo owabe eyintombi yomsola wesithathu uMthobisi Mncube bahlalisana besanda kuhlangana ngoMasingana ka-2015. uMncube ke wabe sekhalelwa ngamasongo kaSigonyela emva kwamasonto ambadlwana nje behlala ndawonye. Just before we got to the gate, then appeared a red vehicle that was driving at a high speed, and that was the police vehicle. And they came and suddenly brake to where we were and also quickly alighted that vehicle. And they were carrying firearms with them. uTefo uphinde walandisa ngosuku lokuboshwa kukaMncube ngoNhlolanja ka-2015 emva kokuthi abakwaSidlodlo bethole isibhamu endlini yakhe. Kulapho ke sekukhuluma ke omnye wamaphoyisa ukuthi yena uthola isibhamu wardrobe. Yes. Wase ke omnye wabo ke ucela ke lo wesimame iphoyisa leli simame ukuthi makaye lapha nemotweni alethe ke lama plastikana lawa bamba ingxenye zobufakazi. uTefo kanye nomnikazi wendawo okwaqashe kuyo uMncube uChipane Kgapulo bamile kwelokuthi wayenemiyeko ekhanda nokuyincazelo efana neshiwo abanye ofakazi ababekhona endlini ngesikhathi kudutshulwa uMeyiwa. The only thing I remember in detail was the fact that he had dreadlocks. Kepha ke ummeli kaMncube ubuze uKgapulo ukuthi wake wahlangana yini noMncube ngaphambi kokuthi ezoqasha kwakhe. I only met him on 16 January 2015. Leli cala liyaqhubeka kusasa. Okhambisana nomthethosisekelo wokuchitshelwa kwezokhetho kuzoqhubeka enkantolo yomthethosisekelo kusasa. Inkantolo ephakeme izobe ilalele izicelo zenhlangano i-Independent Candidates Association of South Africa kanye nezenhlangano i-1SA Movement ngokuphuthumayo. Kusenjalo ke umthetho wokhetho uchitshelwe ngenhloso yokuvumela abantu abayimele ukuthi ke nabo bangenele ukhetho likazwelonke nolweyifundazwe. Ukunqoba kwenhlangano i-New Nation Movement enkantolo yomthethosisekelo kuphendle indlela yohlelo olusha lokhetho ezovumela abantu abayimele nje bengenele ukhetho. The bill remains fundamentally flawed because it doesn't deliver an equitable electoral system. It's not an electoral system that's going to enhance accountability. It's not an electoral system that's going to give a meaningful role for independent candidates to play in our politics going forward. Naphezu kwaleli qathe linqophamlando ofaka isicelo oqala i-Independent Candidates Association of South Africa ayikuzwisisi kahle ukuthi oyimele uphoqeleke ukuba athola amavoti amaningi kuneqembu lezombusazwe uzazothola isikhundla eshamthetho sikazwelonke. Le nhlangano inezathe eziningi zokuphonsela lokhu inselele. They do the seat allocations. As we know, there's 400 members of National Parliament. So what has happened is when they do the seat allocations, what we call the quota, in the past and currently, political parties to qualify only need 43,000 votes to get a seat in Parliament. The bill is written, and now the Act is written,
so that for independent candidates to qualify, because it's now regions, will have to get between 77,000 votes and 93,000 votes, nearly double that of political parties. Ofaka isicelo wesibili okuyinhlangano One SA Movement ikhala ngento efanayo. Kusenjalo iRivonia Circle yamukelwe njengozolekelela inkantolo ekuphumeni nesinqumo. The Parliament on unrepresented political parties and independent candidates has potential to harm our constitutional democracy and our multi-party democracy. Lolu daba kulindeleke ukuthi liqhubeke kusasa ngeleshumi ihora ekseni. Usihlalo wekomidi lomphakathi elibhekele ukulwisana nobugebengu eLodium usephakamise ukuthi kuzofanele bathathelwe inyathelo eziqinile abazali beingane ezishe zangqonqa emjondolo yase-Itirileng ePitoli. Kusolakala ke ukuthi imbukeli lezi izingane eziyisihlanu ezishe emjondolo beyishiwe zodwa ebusuku bangomgqibelo ngesikhathi omama bazo beye esportini. Bekuyisimo esidabukisayo lapha ngesikhathi amalungu emndeni yezingane ezinhlanu ezishe zaba ngumlotha ebuthene endaweni yesehlakalo. Kusolakala ukuthi abazali bazo bayishiye zodwa ngesikhathi beya endaweni yokucima ukoma. Amalungu emndeni akhungathekile namanje. Gafushane uthi uzizwa enecala kwayena ngokushana kwezingane zakhe. Uthi bahambe bethi bavakashela udade wabo nakhona baze babuya ekseni sebemtshela ukuthi izingane zishe nendlu. Akakwazanga nokuhlonza izingane zakhe uma ifika endaweni yesehlakalo. Omama bezingane sebegciniwe esitokisini samaphoyisa nokulindeleke ukuthi babekwe amacala obudedengu. Ikomiti lendawo leCPF lifuna ukuthi bagwetshe kanzima inkantolo. I made it my mandate with my team to engage with our local SABC in terms of not just negligence, but in terms of converting this charge as culpable homicide. How do you leave your kids unattended, lock them up, and go to the shebeen for a night of partying? We have established that there are people who are renting shacks here. So what it means is that many people who are staying here are not necessarily the owners of the shacks. Uphenyo ngembangela okuyiyona eqale umlilo. Okwamanje kusasolwa ukuthi ngenzeka ukuthi kube izintambo zikagesi ongaxhunyiwe ngendlela efanele. Abazali ababili beingane ishonile kulindeleke ukuthi bavele kafushane enkantolo maduzane. Abanikazi bomhlaba bathi bazizwa bengaphephile kulandela ukuthi abantu abangabazi bayithathela umhlaba wabo. Ngomgqibelo izakhamuzi ezayiholwa iEFF eBloemfontein zafika kule ndawo zazakhela imjondolo zithi le ndawo eyomkhandlu iMangaung. Abanikazi balomhlaba sebevule icala. Komhlaba akuhambanga kahle kule ndawo. Amalungu omphakathi azithathele umhlaba asongela nabanikazi bawo. Lemndeni ithi ayizange ibuthi quthu ubuthongo kulezi insuku ezimbili ezidlule. Emva kweintsongo zokuthi imizi yabo izonqonqiswa ngomlilo. Ethi amalungelo ayo ahlukumezekile njengoba bephoqwe nokuthi baveze amatayitela abo. Bathi baze bakwazi ukuphumula emva kokukhipha lamaphepha. I bought a plot. Everyone here got a right in his own plot to do whatever that he wants to do. It seems as if we black people, we don't know what we want. We're fighting against each other, we're fighting against whites, we're fighting G. We just have this mentality. Emva komhlangano omfishane phakathi kweinhlaka ezithintekayo lokuzithathela komhlaba kumisiwe. Labo abazithathelayo umhlaba banikezwe amahora angama-24 ukuba baphume baphele kule ndawo. iEFF ithi isazowabhekisisa kahle lamatayitela. We still are going to check those documents because he said he's paying the bond. All of a sudden he comes with a title deed. Where is the title deed all of a sudden coming from? We believe that after paying the bond, then he gets the what you call this, the title deed from the bank. Even when you pay your own car, you don't have the papers. Abanikazi bomhlaba bathi lona ngumdlalo nje wezombusazwe. Bathi lokhu kuyenzeka njalo uma sekusondele ukhetho. Bathi abaphephile nakancane. Mbukeli ke sithatha iqhunga ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthini. Ufuna ukwazi ukuthi ngabe yini la befuna umhlongo nanokuthi yini abe inhloso yakhe abeyifuna.
Usilaxazile isicelo sebhayili uThokozani Mhlongo osolwa ngokubulala izaguga ezimbili eMgababa, umsolwa ugcinwe esitokisini. Siphinde sekubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi ufakazi wombuso uKagiso Tifo owayintombi yomsola wesithathu umthobisi Mncube utshela inkantolo ukuthi wayengazi lutho ngesibhamu okusolakala ukuthi satholakala endlini kaMncube. Mbukeli khumbula phela ukuthi lezi indaba zikhona lapha ku YouTube vele nje ungene kuye uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzoyithola. Uthokozani Mhlongo owaboshwa ngecala lokubulala izaguga ezimbili eMgababa eningizimu yeTheku usilaxazile isicelo sebhayili kanti ugcinwe esitokisini. Uthokozani Mhlongo ubengunogada enkulisa labe kusebenza khona labo kuthiwa ubabulele. Inkulisa le ekankosikazi Monica Xulu obeneminyaka engu70 owabulawa kabuhlungu. Umhlongo waboshwa nje emva kweinsukwana kucinga ugogo Xulu nonkosikazi Zanele Mbuso obeneminyaka engu62. Azikaveli kahle izathu eholele kulesi senzo. Evele enkantolo Umhlongo ulaxaze isicelo sakhe sebhayili ngaphandle kokusho izathu. Umphakathi waseMgababa nemndeni ethintekayo basenemibuzo engakaphenduleki. Sifuna ukwazi ukuthi ngabe yini labefuna Umhlongo nanokuthi yini inhloso yakhe abeyifuna. Ngaphandle enkantolo yaseMbumbulu imphakathi biphume ngobuningi bayo ifuna ubulungiswa. Sishaqaleke kakhulu ngendlela ekwenzaka ngayo emphakathini wethu waseMgababa, silimele ngendlela eyisihluku. Siyathemba ukuthi siyacela futhi inkantolo kezimpela namaphoyisa aphenyisise ukujula kwayo leli cala ukuthi bekuyini edala ukuthi kuze kulahleke umphefumulo. Siwumphakathi sophuma ngobuningi bethu. Leli cala lihlehlele ngasekupheleni kamandulo. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eMbumbulu eningizimu yeTheku. Amaphoyisa ase-Western Cape athi abhekana ngqo nodlame embonini yamatekisi kulesi sifundazwe. Lokhu ke kulandela ukuvela enkantolo kwabasolwa ababili, umsolwa uSihle Sikuhana ubhekene necala lokubulala kanye namanye amathathu okuzama ukubulala. Uphinde abhekane namanye futhi amacala amathathu okubulala enkantolo yeMantshi eKhayelitsha. Amaphoyisa athi kuboshwa besilisa ababili. Uphike liphenya amacala abhekene nemboni yamatekisi. uSihle Sikuhana ubhekene necala lokuphatha isibhamu kanye nesihlamvu okungekho emthethweni. Uphinda abhekene necala lokubulala kanye namanye amathathu okuzama ukubulala. Trust team did so well in the past 2 weeks because there is also an accused that was killed in Woolsley. He was wanted for 4 murders that were committed in the taxi industry, one in Citrus and the other one in Ceres. He was also arrested after having killed the father and the son. The son was 10 years old, so he was also supposed to appear, but we are going to charge him. Umsolwa wesibili uLinda Soyeza naye uthwasa icala lokuba nesibhamu kanye nesihlamvu okungekho emthethweni. Amaphoyisa athi kukhona umunye umsolwa oboshwe kwaZulu Natal kanti ulindele ukuthi avele enkantolo eWestern Cape. He's going to appear also in the Western Cape. Today he is appearing in KZN. He had killed the chairperson of a taxi association sometime in January last year, that is 2022. So we are going to bring him this side as soon as he's finished with the processes that side of appearance. Kusenjalo iyaqhubeka imbizo malunga nodlame lwamatekisi oluqhubeka eKapa muva nje. Izakhamuzi ezakhele ilokishi Makhenkesi Stofile Eastern Cape ziphazamise ukusebenza kwedolobha laseMqanduli namhlanje ngesikhathi zibambe umbhikisho. Zikhathazekile ke ngokuhamba kancane kohlelo lokulethwa kwezidingo nqangi emphakathini. Phakathi ke futhi kwezinye zezinto ezikhala ngazo yisimo semgwaqo engagculisi kanye nenkinga yogesi. Bobu buqwayeba ke obubuvusa umnyele kubahlali baseMakhenkesi Stofile. Bathi bafulathelwe ngabasemagunyeni. Bakwathyola ngelithi kudala bethetha namagosa kahulumente wasemakhaya kunye nawesithili. Kodwa ingathi isimbonono sabo asivakali. Aba bahlali bakwakhala nangokuhlala emnyameni iinyanga ezisixhenxe bengenambane. Ipali yombane eyatha ngoFebruary ayikalungiswa nangoku. Into abasixelela yona into bana
le transformer iyasindwa because abantu basemakhengesi batswebile bazoyireplace ke le transformer niyibonayo ngo March kwangala February ithe ingagqibanga neveke eziyi2 yaqhushumba le transformer since March up until uzotshona namhlanje nje basinikile ndawo kumnyama kule lokishi. Amagosa karhulumente afikile ukuyakuthetha nabahlali athembisa ngokuzisela iso izikhalazo zabo. We will be having a campaign to go higher kwi-community enzelwa senze i-inspection apho kukho illegal connections. I-focus yethu is here in Umqanduli, including imakhenkesi. We have about 5 projects eziqhubayo as we speak, big projects eziqhubayo. Abahlali bafunge bamuncintupha besithi bazakuqhubeka beqhankqalaza de kuphendulwe izikhalazo zabo. Kwindaba ze-SABC ndingufundile Mhlekude eMqanduli. Njengoba seyibheke emaphethelweni inyanga kaNcwaba ehlonzwa njengokuqhakambisa amagalelo abantu besifazane eNingizimu Afrika, izakhamuzi ezakhele ilokishi lakwaMashe eThekwini seyiqale uhlelo olukhuthaza ukuyivocavoca kwabesifazane ngenhloso phela yokuthi ke bagcine bephila kahle ngokwemizimba yabo. Abesifazane abakade beyingxenye yeKasi experience bakhuthazena labo abangajwayeli ukuyivocavoca ukuthi bakujwayele phela lokhu baqaphele nje nendlela abadla ngayo. Yini lo kwendako ukwendelani neadvice yakho? Amantombazana asiyeke abayeke ukugrowa kuze kuse umuntu agijimele uyodla ipapa irice. Let's stick to healthy stuff and uzama ukujima. Yazi abanye bazothi ayas afford ukujima, kuyabiza ukujima. Buye esikolweni buye emsebenzini 30 minutes ewalk. Behealth kubalekile ukuthi umuntu ejime. Kubalekile ukuthi sivocavoce ngaso sonke isikhathi ngoba mawuvocavoca kahle kahle unakekele umzimba wakho. Kubalekile ukuthi unakekele umzimba wakho, unakekele nje i-health yakho kahle kahle ibaleka ngendlela kumele ubeke yona kuqala. Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi ke sizobe libalele engxenyeni ke eziningi ezweni kanti ke singalindela ukuthi lisikaze ngamafenda endaweni kanti ke khona South African weather service ekhipha isixwayiso sesimo sezulu esishisa kakhulu ke mongene enyakatho eyalapha ikakhulukazi eNorthern Cape ebusuku banamhlanje kanti ke noma sihamba siyobheka kusasa isashi South African weather service ukuthi lesasivuvu siyaquka Eastern Cape ngale kwaloko lobe libalele nje kwezinye indawo uyongena enkabeni yezwe sisho sithi ngaqhubeka sikaze ngamafa engxenyeni ke esenyakatho KwaZulu-Natal yongena eMpumalanga kanjalo nasenyakatho kulezo ndawo iphindi bekhona nje inkungu yasekuseni ethanda ukuba isiphazamiso kubashayeli sihlabele phambili siyobheka ikakhulukazi eGauteng sisho sithi solindela ukuthi ke liqhubeka nje nokubalela kodwa ke kuthanda ukuba phakathi nje ngoba amazinga okushisa emini noma kubande nje kuseni lapha koJohannesburg kodwa mina kuzukufana kuzo zonke indawo uyongena lapha koBroncosprite ngisho ngithi ke masihlabela phambili siyongena ikakhulukazi engxenyeni ke esenyakatho solindela ukuthi kuthanda ukuba phakathi kuzo zonke indawo uyongena lapha eMesina ubheke lapha eLephalale sephakathi nje kanti ke nasebusuku banamhlanje kufika akuzukufana ngaqhubeka nje libe phakathi kulezo ndawo sihlabele phambili siyobheka kakhulukazi esifundazweni saseMpumalanga sisho sithi ke kuyabande kuseni kakhulukazi engxenyeni ke eziphakeme zalapha eMpumalanga beyiqanda kwezinye indawo nokho kodwa ke emini lingathanda ukuba phakathi nje uyongena ikakhulukazi lapha koMbombela kanjalo nalapha koMiddelburg lingathanda ukuba phakathi sihlabele phambili siyobheka phansi lapha KwaZulu-Natal sisho ngokungena mahloni ukuthi ke lithande nje ukufudumala kuzo zonke indawo ikakhulukazi emini kusasa uyongena lapha konkandla koMaritzburg koNdonga Sibovu siyongena ke ikakhulukazi lapha koNongoma ngisho ngithi ke mongena eMnambithi kungabanda nje kancane nje kuseni uyongena eBergville sisho sithi ke kodwa mina kuzukufana ngoba u25 uyongena eKostad kubanda kuseni beyiqanda qo ngisho ngithi ke mongena phansi lapha eEastern Cape nakhona thande nje ukuthi ke kushise mongena ikakhulukazi ke engxenyeni ezimaphakathi kanti lapha kukaladokwe kuyabanda ikakhulukazi ke ekhathini zasekuseni ngiyongena ke ikakhulukazi ke lapha koMthatha ngingathanda ukufudumala kanti ke mawuhamba uyongena ke ikakhulukazi lapha eWestern Cape singalindela ukuthi lithande nje ukuthi lifudumale ngamandla kuzo zonke indawo emini kusasa kushisa kodwa mawungena lapha koFederal sihlabele phambili siyobheka kakhulukazi eNorthern Cape sisho sithi ke lithande nje ukuthi kushise okanye kufudumale ngamandla emini nokho ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kusempondo zankomo lingathanda nje ukuthanda ukuthi ke kubande nje kancane kwezinye indawo ezimaphakathi kwalase Free State sikusho ngokungena mahloni ukuthi ke lithanda
lifudumala mongena lapha ko Velcom ngisho ngithi ke mohambi yongena kakhulukazi ke engcenyeni ezilapha ko Northwest ngivumele ngisho ngithi ke kuyabanda nje kuseni lapha ko Mafikeni uyongena kwezinye indawo ezimaphakathi kodwa ke ngokuphama onhlamvela ngakusasa lingathanda nje ukuthi libe phakathi sizokhumbula ukuthi lokubanda umoya nje oqhamuka lapha ngasolwandle ongenayo ongena ngaphakathi kakhulukazi ke esifundazweni sasempu thola ukuthi ke efundazweni esenyakatho kuthande nje ukuthi ke kuphole ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle Mbukeli siyaguqala phaya besiniphathele zona namhlanje bakhonoza kwethu kusasa ngolimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle